indawo lapho kuthe khona kwavunyelwa khona le video. Ngiyabingelela, igama lami nginguSithembiso, ngikwaKaNdlozi. Kanti engikuphathele zona manje wembukela izimo kanje. Owesifazane obedlwengulwa yilo mlisa osesithombeni ushayela ihlombe ngokugxavuna ngamazinyo omphambili walo mshiphansango wabuthatha amashansi uthi uyamdlwengula. Kubikwa ukuthi ufike ekhaya lakhe wakhomba kwasani ngesibhamu wasephuma naye emqhuba ethi akamkhothe. Uthe esamkhotha wavele lo wesifazane wathi xava ngamazinyo omphambili wale ndoda yabhaquza khona lapho yaze yayeka. UTebogo Makgotla ubesanda kuphuma ejele njengoba beshaya inombolo ubesatshwa endaweni yangakubo. Owesifazane obemkhethisa umphambili uvele wamluma wahlanganisa izihlathi nje kuphela engamdedeli. Yila kubonakala khona ukuthi lesibhamu abesiphethe asinazo izihlamvu kwale noma esemqongqotha ngase ekhanda. Wathi lo wesifazane lutho angeke amdedele. Wembukeli lo mlisa ushonele khona lapho endaweni yesigameko. Mbukeli, bekuzona-ke lezi bengikuphathele zona kuleli hora. Bekuvo lakho ku-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Sale kahle.